Ngikhona lapha ukukhuluma ngesihloko, yini oyenzayo ukulawula ukopha esimeni esiphuthumayo. Ungase ube ngumuntu odlula endleleni, ungase ubone umuntu eshayiswa yimoto, ingane iwela phansi, noma umuntu omdala ewela phansi bese kuba nokopha okukhulu ngokuzumayo. Ngakho-ke wenzeni? Into yokuqala okufanele uyikhumbule ukuzama ukufaka ingcindezi endaweni lapho ukopha kwenzeka khona. Lokhu kusiza wonke ama-platelet nezinto zokubopha. Ngakho-ke izinto namaprotheni asiza ukulawula ukopha, kufike ukusiza endaweni. Futhi, kunciphisa noma kuvala ilumen noma ingxenye yangaphakathi ye-artery noma umthambo wegazi, ohlinzeka ngegazi. Ngakho-ke ngokushesha kumisa ukopha. Uma kunjalo, uma kuyisilonda esijulile esivulekile, ukuthola indwangu ehlanzekile bese uyifaka bese uqinisekisa ukuthi ingcindezi igcinwa ngemuva kokufaka isilonda nakho kusiza ukuqinisekisa ukuthi ukopha kuyama ngokushesha okukhulu. Ngaphandle kwalokhu, uma unolwazi oluncane oluthe xaxa, ukuthola indwangu ehlanzekile bese ubopha lokho esikubiza ngokuthi i-tourniquet akuyona into ngaphandle kokuthi ingcindezi efakwe. Kanye nje, eduze, ngakho-ke eduze nomzimba. Lapho obulimala kukhona, isibonelo, kukhona umuntu onqunye umunwe. Ngakho-ke ukuhlinzekwa kwegazi kuvame ukuvela engalweni bese kuya emunweni. Ngakho qiniseka ukuthi ufaka ingcindezi eduze nomzimba. Qinisekisa ukuthi ukuhlinzekwa kwegazi kulo munwe kunqishisiwe futhi ngaleyo ndlela ukopha kunqishisiwe. Vele, zama ukufuna ababukeli, usizo lwabanye abantu, bese ushaya izinombolo zezimo eziphuthumayo. Qinisekisa ukuthi izimo eziphuthumayo. Uma kuwukopha okuncane, njengokuphuma kwegazi ekhaleni, qiniseka ukuthi ukucindezela kubekwe ekugcineni kwekhala. Qinisekisa ukuthi isiguli sinqike phambili, singagwinyi igazi, sivule umlomo siphefumule, ukuze igazi lingangeni esiswini futhi ligule. Uma ukopha kungayeki ngemuva kwemizuzu okungenani 5 yalokhu kucindezela, ngaleso sikhathi kufanele uzame ukuhlela ukuthutha ukuze isiguli sithuthwe siye esibhedlela esiseduze noma egumbini lezimo eziphuthumayo ngokushesha okukhulu. Zizwe ukhululekile ukusithinta uma uneminye imibuzo mayelana nokulawula ukopha esimweni esiphuthumayo. Ngiyabonga.